Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment, and share. Here's a new video for today. Enjoy. Inhlangano ezamatekisi KZN iSantaco idlulisa ukubonga kanye nokujabula kwayo ngokuhlonipha osomatekisi uNhlonipho Zulu waqopha umlando ngokusiza wesimama ukuthi ambelethise. Sanibonani nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphi na kuphi la nibola khona le video. Kanti ke mangoqala usijonele ikhasi wamukeleke legama lami ngusibonga konke wakandondo. Ke ngiqume ngihlale ke kuzo kwehamba phambili. Usalehleka yedwa somatekisi uNhlonipho Zulu emva kokukonyeliswa inhlangano ezamatekisi KZN ngesamba semali engango 33500 ngesenzo sakhe sobuqhawe nokuba nesibindi sokusiza umgibeli owaba nenkinga ukuthi ngathi sagibelile emontweni wafikelwa isimo sokuthi sengathi ngabelethe wakhona kumsiza waba impumelelo. Kanti ke bathi babonga kakhulu kuye ngokuthi ukwazileke ukushintsha isithombe sabantu nangendlela abantu ade bebuka ngayo inhlangano ezamatekisi ukuthi nabo bayakwazi ukwenza izinto ezinhle futhi zibe impumelelo. Bathi baqoke ukuthi bemhloniphe ngesitifiketi nangayo le mali abagcinanga lapho babe sebededela nomphakathi ukuthi mawukhona ukufaka isandla ungafaka la ufaka khona ube umphakathi usuwenza njalo ke kwaba impumelelo. Imali agcine sekonyeliswa ngayo kubala ukuthi ingaphezulu kwa 40000 kanti ke agcinanga futhi lapho nomnikazi wetekisi ube sencethezelwa ngemali engango 3000 kanti ke umama wengane wasephiwe imali engango 5000 kanye namapampasi awu 500 kanti ke bathi bayabonga kakhulu ngesenzo sakhe nabantu ke bayajabula enkundleni zokuxhumana bamfisele amazwi ahlukahlukene amahle bathi ke akaqhubeke njalo nokwenza imisebenzi emihle bamfisele inhlanhla yena kanye nomndeni wakhe uNhlonipho Zulu. Ake ngizwe wena ke angangayiqeda siqede kwi-comment section ukuthi wena luthini lakho uvo lakho athina amagama ufisa ukumdlulisela wona uMr Nhlonipho Zulu ngemisebenzi yakhe ke engajwayelekile yamangaza abaningi emihle. Hayi ke sengiyayivala mina sengiphuma kanje nazoko.